One day, one day. USifiso anifonele. Samukelo mngani wami kunjani? Ngiyaphila Sifiso, wena unjani lapho empilweni? Hey Samukelo, yazi sekuvela izindaba ezibuhlungu. Ah, manje zithini Sifiso lezi ndaba lezi ezibuhlungu? Uyamkhumbula uJudas lo besifunda naye esikolweni? UJudas? Oh, senyamkhumbula Sifiso. Hey Samukelo, phela bathi sekashonile. Ah, Sifiso, yazi ukuthi le ndaba le yenza inhliziyo yami ukuthi idabuke lapha phakathi. Eish, nakimi kubuhlungu Samukelo. Manje Sifiso bathi bayomngcwaba nini futhi bayomngcwabela kuphi? Bathe bomngcwaba Saturday Samukelo, neda ngazi ukuthi bomngcwabela kuphi. Okay Sifiso, manje wena uyaya lapha kulo mngcwabo? Ya, mina ngiyaya wena. Ya, nami ngiyaya Sifiso. Okay Samukelo. Nivele nidrobe ifoni nitshele umama ngale ndaba. Yo, mama yazi kunezindaba lezi ezibuhlungu uSifiso anitshele zona. Izindaba lezi ezibuhlungu. Sithini Samukelo? USifiso unitshele ukuthi uJudas lo besifunda naye esikolweni ushonile akasaphilisi kahle lapha empilweni. Yo, mara Samukelo zibuhlungu ke lezi ndaba. Umfana omncane kanjena mara. Umfana lona omncane. Kanti kumele kushone abafana laba abadala kuphela. Hayi bese nisho Samukelo. Manje uzohamba nobani lapha emngcwabeni ngoba mina nizabe ningekho Saturday? Nizohamba noSifiso mama. Oh, okay Samukelo. Nivele nihambe niyorara. Sasa ekuseni nivuke nilungisele ukuya emngcwabeni. Nithathe ifoni nifonele uSifiso. Hello Sifiso, unjani empilweni? Uyaphilisa kahle or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle tshela mina ukuthi yini into ekwenza ukuthi ungaphilisi kahle. Ngiyaphila Samukelo. I hope so ready lapho ulungisile. Ya, seni-ready Sifiso, nilungisile. Okay Samukelo, ngiyeza manje ngizokulanda. Okay Sifiso. USifiso eze ekhaya azongilanda. Samukelo sengifikile. Okay Sifiso, asambe ke Sifiso. Sivele sihambe sinoSifiso simise amatekisi sigibele. Ihambe iteksi. Sizocela ukuhlika lapho ekhoneni bhuti drive. Sihlike etekisini sinoSifiso siya khona emngcwabeni. Masifika sinoSifiso sithole kunemingcwabo eminingi. Yo, Samukelo, yazi la kunemingcwabo eminingi and angazi ukuthi yimuphi umngcwabo kaJudas la. Ayi, Sifiso, asivele siye kunoma yimuphi umngcwabo. Sivele sikhethe noma yimuphi umngcwabo. Sifika sihlale ezitulweni. Sivele sikhale sinoSifiso lapha emngcwabeni. Mara Judas, mara Judas. Ubaba umfundisi athi Bengisacela ozokhulumela abangani bakhe. nivele nisukume nikhulume. Eish. Yo, yazi inhliziyo yami igamukile lapha phakathi. Ngabe beniphethe isikero, bengizonisikela lapha nginivulele nginikhombe ukuthi inhliziyo yami igamuke kanjani. Eish, mara aninawo amagama lawa amaningi. Judas mngani wami urare kahle uphumule. Hayibo wena, uJudas wani? Awuboni ukuthi kushone umkhulu wami uSolomon la? Hayibo, kanti akushonanga uJudas lapha. No, mfana wami, lana kushone umkhulu Solomon. Hey, ikhehla labantu madoda. Akushonanga uJudas. Ah, senikhare kangaka. Hayi, mina benisacela zonke lezi nyembezi zami lezi ebenikhare ngazo. Phela nisayozisebenzisa re phambili, nisafuna ukukhala ngazo re emngcwabeni kaJudas. Omunye ubhuti asibizele esayidini sinoSifiso. No, bafana bami, senidelele kakhulu manje. Sekuzomele ngisebenzise udlame ke manje. Ubhuti Roya akhiphe isibhamu athi kimi. Hey bafana, ingani nidelela kangaka nini? Ah, bhuti yithi abantu laba abayenzile ama mistake ngisacela ukuthi usicorele. Yo, siyaxolisa bhuti, yithi size emngcwabeni o-wrong. Hey, kuzokhuluma mina ke manje. Nina nizothula nilalele, niyangiva? Ebo bhuti siyakuva. Ngenani la emotweni nithule nithi tu. Sivele singene lapha emotweni sinoSifiso. Ubhuti Roya avele adrive imoto ahambe nathi sifike kwenye indlu esingayazi sifike sihlale ezitulweni. Ya, chazani le ndaba yenu ukuthi why nifike emngcwabeni bese nidelele. Yazi futhi ukuthi kuyenzakaleni ne? Thina sinoSifiso besifuna umngcwabo lo kaJudas kanti size emngcwabeni lo o-wrong. Okay bafana bami ke ngine deal for nina. Une-deal for thina? I-deal yakuba njani re? Njengamanje nizobuyela le emngcwabeni nifike nintshontshe amafoni niwalethe la kimi. Hayi, mina bhuti nibona ngathi re plan lakho alikho right. Alikho right ngani maye? Angisho abantu abalapha emngcwabeni bayakhala. Ya, manje mabakhala. Kusho ukuthi abantu laba manje ke sebakhale kakhulu yabona seku-enough yabona manje masibatshontshela amafoni bazokhala kakhulu musengeke basathula empilweni. Hey, umsangano lo ngitshela wona. Angazolalela wena la. Itsayida niyayenza le nto ngiyantobula. Hayi bhuti siyayenza. Samukelo, asilalele lo bhuti siyenze yonke into ayishoyo. Khumbula phela ukuthi sisali emngcwabeni kaJudas. Okay Sifiso. Okay bhuti, sizoyenza lento leyo oyishoyo. Sivele sibuyele emngcwabeni sinoSifiso. Manje wona Sifiso unalo iplani lokuntshontsha lamafoni? Ya Samukelo, nginalo. Wena nivele nicabange iplani. Okay, njengoba labantu bakhala, nizofika kumuntu nami niyenze ngathi niyakhala, bese nicela amathishu, bese nikhipha ifoni emabhegini. Ya, lelo iplani eli-right. Nifike nijame eduze komunye usisi okhalayo, nami nyenze ngathi ngiyakhala. Iyo, mara umuntu wavele washona kanjalo. Sisi benisacela amathishu nisule lezi nyembezi. Usisi loya avele akhombe ebhegini. Nithathe le bhegi niyenze ngathi nikhipha le thishu. Nikhiphe ifoni bese nikhiphe ithishu nisule izinyembezi. Nisuke kuye niye komunye futhi usisi. Nifike niyenze ngathi niyakhala. Eish, lo muntu usishiya silimele lapha phakathi. Yo, sisi benisacela amathishu. Usisi loya avele athi ilapho ebhegini. Nivele nithathe le bhegi niyenze ngathi nikhipha ithishu, nivele nikhiphe ifoni. Niye komunye usisi wokugcina. Nifike nizikhalise futhi. Yo, mara seniyophekela ubani umtoko ngoba lo muntu usekashonile. Usisi loya angitshela ukuthi kuzolunga mfana wami, vele ukhiphe ithishu lapho ebhegini usule izinyembezi. Nivele nikhiphe ifoni niyifihle bese khane senikhipha le thishu. Maniceda niye kuSifiso. Sifiso, asambe siyomikisa lamafoni ke. Asambe Samukelo. Sivele sibuyele emuva sinoSifiso. Sisahamba lapha endleleni. Manje wena Sifiso utshontshe amafoni laba ayingaki? Eish, mina angikhonanga Samukelo. Ah Sifiso, why ungatshontshanga? Eish, bengisaba Samukelo. Ah Sifiso, uma singafika lapha ke lo bhuti loyo athi lamafoni ayashoda. Eish, asikisi Samukelo. Ayi kulungile Sifiso. Mi thatha ifoni eyi-1, sizothi wena utshontshe ifoni le eyi-1 bese mina ngatshontsha amafoni lawa ayi-2. Okay Samukelo, ngiyabonga mngani wami. Sifike kurobhuti sinoSifiso. Hawu, senifikile. Hey, nisheshe nabuya-ke apha amafoni. Sikhiphe lamafoni sinoSifiso. Ya, sikhona ukutshontsha 3 amafoni. USifiso utshontshe ifoni le eyi-1, mina ngatshontsha lamafoni lawa ayi-2. Ya kona nisebenzile. Inkinga ukuthi lento ayibhalansi. Lento ayibhalansi. Ya, bekumele ngabe ntshontshe 2 yamafoni. Ah, mara bhuti nawa musi siwatshontshile musi. Ngiyabona, but njengoba kushoda ifoni eyi-1, nami ngizonika ijob eyi-1 yokugcina. Hayi bhuti, yabona ke manje sesizogcina sesiya emajele siboshwa amaphoyisa. Hayi, yabo le job le nginika yona ayinabo ubungozi. Le job leyo yokwenzani? Ngiblokhelwe yi-sewerage ngapha emuva. Ngifuna ukuthi nina ningikhiphele lezi zinto eziyiblokisile. Hayi thina bhuti sesifuna ukuhamba manje, angisho sisayele emngcwabeni kamngani wethu uJudas. Hayi, khululekani nina. Vele maniceda ukwenza le job ngiyanikhulula nahambe. Kungcono senze lento ayishoyo Samukelo ngoba uma sophikisana naye siyoceda kudala. Ya, asambe ngiyonikhomba le sewerage. Sivele siye kule sewerage. Manje bhuti kumele siklina amakaka. Ya, nivele nikhipha lamasimba ablokisile bese ngiyanikhulula niyahamba. Sivele sithathe amathulusi siqale sisebenze. After 5 minutes. Hayi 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 bhuti, le sewerage ayilungiseki. Hayi, yazi ifunani? Ifuna ningene lapho phakathi kiyo bese nidonsa lamasimba ngezandla. Ah, bhuti washo ukuthi singene lapha emakakeni siphinde sibambe amakaka ngezandla zethu. Ubhuti loyo avele akhiphe isibhamu sakhe. Hey, senikhohle ukuthi ngiphetheni la? Hayi bhuti, asikakhohlwa. Ya mara yazi uqinisile. Kumele sikhiphe lamakaka lapha vele ngezandla, yazi uqinisile bhuti. Sivele singene kule sewerage sinoSifiso sikhiphe lamakaka. Bese sisebenza kakhulu ngoba sisaba kudutshulwa ngesibhamu. Sicede kulungisa le sewerage sinoSifiso. Ya, bafana bami ngiyabonga. Sekulungile ke manje. Hayi, nethi seninuka amasimba manje. Eish bhuti, besisacela kugeza lapha endlini yakho ngoba ngeke sihambe sinuka amakaka. Hey, nigeza kwabani? Ningalinge ningilinge nina, hambani la. Sivele sihambe sibuyele emngcwabeni sinoSifiso. Sisahamba la endleleni. Yo, Samukelo, hayi khona sinuka amakaka ndoda. Yo, Sifiso, nami ngiyeva ukuthi amakaka ayanuka. Yabona manje Sifiso, kumele ukuthi sibheke kahle ukuthi umuphi umngcwabo kaJudas ngoba asisafuni ukuya emngcwabeni lo o-wrong. Nawe umngcwabo kaJudas lapha. Sifiso, usho ukuthi yiwo lo mngcwabo kaJudas Roy? Ya, ngisho Samukelo ngoba nangu nomalume kaJudas lapha ukhona. Yes, sesiwutholile umngcwabo kaJudas. Sivele sisondele sinoSifiso lapha emngcwabeni. Omunye usisi avele athi, "Yo, kwanuka amasimba mara la, ubani osinungiselanga amasimba mara?" Omunye ubhuti akhombe mina noSifiso. Abantu bavele bahamba bonke lapha emngcwabeni ngoba bese banukelwa amasimba.